Ngicabanga ukuthi ke sesishayile isikhathi njengamanje sokuthi lento lama hemhem ngesilungu ke bathi ama hearsays. Cabanga ukuthi sesishayile isikhathi sokuthi afakelwe izibuko lama hemhemu athi lapha kwi MK iMKP ifamily business iMK iqembu likaZuma nomndeni wakhe. Abanga ukuthi ke thina singomakhanya ngoba thina sincethezi thina mawusizwa sikhuluma sisuke sikhuluma based on information esisuke sinayo ngaleso sikhathi. Uma ngabe ngokuhamba kwesikhathi kucaca ukuthi le information ebesinayo was incorrect kodwa besifihlelwe lokho ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uyitshela ukuthi une information kanti ufihlelwe iqiniso kwashintshwa amanga enziwa iqiniso ukuze wena mawuqhamuka uyitshela ukuthi uqhamukele eqinisweni kanti cha uqhamukele emangeni. Yingakho kuzozwa kwesinye isikhathi uzwe ngathi singomakhanya sithi uma sikhuluma siphinde sibuye futhi sibuye nalento ebese sikhulumile sibuye sesizoyigcizelela noma sesizoyihlaba sihlikize ngoba sisuke sesitholile ukuthi kahle kahle besiphakelwe iplate lamasemba. Kuzothina singomakhanya njengamanje sengidule ngadula ngomqondo ngaze ngafinyelela esinqumweni sokuthi lama hemhemu kungenzeka uthola ukuthi ayiqiniso. Sekuyisikhathi sokuthi abantu abathanda umsholozi bawafakela izibuko lama hemhem ngoba akwazi ukuthi ingane kaBaba uJacob Zuma ingaba seParliament. Umshana kaBaba uJacob Zuma abeseParliament. Ingane kamfowabo kaBaba uJacob Zuma ibeseParliament. Enye futhi ingane kaBaba uJacob Zuma ibeseParliament. Ukhazini kaBaba uJacob Zuma abeseParliament. Sengibale ngafinyelela ku5 people of the same family. Angisho ukuthi kunjalo. Ngithi mina ake kusondelwe kakhulu manje ake kufakwe izibuko keyibhekwe le ndaba ukuthi iqiniso kangakanani lento yokuthi izihlobo zikaBaba izona ezigcwele lapha eParliament. Ake ifakelwe izibuko leyo ndaba. Ngoba asikwazi ukuqhubeka silandele iqembu eliholwa ngenepotism. We cannot. We are not fools. We cannot continue to be degenerated by the nepotism. We cannot. Mina nje singomakhanya sithi uma sike sathola ukuthi MK party ngempela lapha ya eParliament nasezikhundleni eziphezulu kungena izihlobo nabashana nezingane zikaBaba umsholozi. Mina ngizophuma inqina ngilwela ukuthi MKP ayife because lokho kuzobe kuchaza ukuthi amasimba eqembu. Kusho thina ke singomakhanya njengamanje. Okwamanje sithi ake kuhlolwe, ake kubhekwe. Because noma sengathiwa manje lonto iyashintshwa. Kodwa ngeke kuphele futhi angeke kusuke engqondweni zethu ukuthi lonto ike yenzeka. And lonto izobe isitshela impande zeqembu ukuthi kahle kahle iideology yaleli qembu it's all about shooting umsholozi nefamily yakhe. Noma ngathiwa leyo nto iyalungiswa uma ike yenzeka lelo qembu ngeke sale themba asalifuni la masemba kusho omakhanya.
mina nje ngoba ngibhizi ngiyaphenya njengamanje ngibhizi ngiyaphenya ngiyacommunicate nabantu ama right sources abantu abaseyikhundleni eziphezulu ze-MK njengamanje ngiyaphenya mina ngifuna iqiniso uma ngike ngathola ukuthi into enjengale ike yenzeka noma iyenzeka njengoba sikhuluma nje mina ngumfo kaMakhanya ngizobuya ngize la ngizokwenza ivideo no live bokudestroy MK mina lo futhi ningezi ngomqondo womsunu nizothi niyangisabisa njengalama simba ye-IFP ningezi nje ngalo mqondo wensha ukuthi nizongisabisa ngoba amasimba lawo ngeke nje ningenze lutho ngeke ningenze lutho mina yikhisha ngisho ngathi uyinkabe enjani fuseke msunu wenja kusho thina singoMakhanya singoMakhanya ngeke nje nize ngalezo ngqondo lezo zikaThuvi nizonje uzofa sokuthuma uphuthu send location siyakufuna mina ngiyena ungizwe emchuno mina angisiwe umsunu mina ngona umsunu mina angiyena nje ungizwe emchuno mina lo enimfunayo mina ngifunwa mina once wangifuna nami ngiyakufuna futhi ngizokuthola ke mina wena ngeke ungithole mina ngizokuthola mina so iloko ke bakwethu bengifuna ukusho ukuthi ake iphenywe le ndaba ye-MK ake iphenywe ngoba asikwazi ukulandela umsunu si-investe inhliziyo zethu si-investe nezimali zethu njengoba idayisa nje ikhipha azikho ikhipha ze-MK zamahala irigale nje ye-MK yamahala ayikho yonke iyadayisa kuyabiza ukuba i-MK member ngoba kumele ushaye iphakethe mawuyi-MK member asikwazi ukuphinde futhi senziwe ingcili asikwazi ukuphinde sivume ukwenziwa ingcili ngoba naku kuthiwa silandela ubaba etoilet uma ngabe nje sidakelwa ubaba umsholozi ubaba ebhoshi makunyiwa akusanganwa la singoMakhanya thina kade ngiyangidakelwa msunonyo